Hey molweni sanibona. Ninjani niyaphila bafethu? Asithembe niyaphila mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Let's hope nonke and right. Samukela ama new subscribers to this channel. Kanjalo nama new followers ku TikTok. Ngiyacela abanga subscribe ukuthi ba subscribe sibe together la. Sikhulise le channel sonke ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngicabanga ukuthi sonke sesibonile ukuthi uPresident Zuma today beqhubeka icase yakhe Amstel lapha ePietermaritzburg. Sekumlando ke ukuthi ijaji uChili liqhubeke lapho kuqhubeka khona ezinye izinkantolo kule daba leAmstel noma kulo daba lwezikhali. Mangaphosisi lena i-appeal yes8 mangaphosisi. Ngoba phela lecala selidonse cishe about 18 years manje. Lidonsa about 18 years kodwa selokhu bambele sele njalo umsholozi. Selokhu bambele sele njalo umsholozi. Selokhu bambele sele njalo ngale case ukuthi kufanele licala lingene enkantolo. So ke ya ilokho engithi ake sikuxoxe namhlanje la ukuthi njengoba icase le iAmstel kaMsholozi iqhubeka ngalendlela njengoba izinkantolo ezilokhu zimchitha kukhona izinto ezithile mhlawumbe kumele sithi ukuyibheka kancane. Ngifuna ukuthi sikhumbule ukuthi kukhona ijaji lana uNicholson elake la jaja ngale ndaba yeAmstel. If I'm not mistaken it was 2008. uJudge Nicholson wakhuluma ngalento le yeAmstel ukuthi lento lena mangabe eyibuka eyibheka eyibukisisa ufike wakhangwa ipolitiki ekhona kuleli cala. Wathi this case is politically motivated. This case is politically infested mangabe kanje. Wakubala waziwabiza ngisho amagama abantu aba-involved la. Abasemva kwamsholozi ukuthi akangene enkantolo because bafuna ukugqiba baqede ngaye. Bafuna ukuvala bafake itshe elikhulu ngaphezulu ukuthi angaphinda aphume kulomgodi abafuna ukumfaka kumsholozi. Uma ungabheka uBilly Downer lo mshushisi kule case le usebe involved even ezintweni eziningi esebenzisana even naneyintathelo uKaren Moon bezama konke abangakwenza ukuthi badicilele phansi umsholozi namanje basaqhubeka. Yibona njengamanje uBilly Downer laba abalokhu befuna ukuthi umsholozi ayongena enkantolo. Inhloso lapha mawungabheka kahle akukhona ukuthi ngempela yingoba befuna ubulungiswa noma benzela iSouth Africa ubulungiswa cha. That's not the truth. Ngoba khona mhlambe ongenzeka banomuzwa ukuthi oBilly Downer nabo bonke laba balokhu befuna uZuma angene enkantolo ngale Amstel case. Mhlambe benzela izwe bathanda izwe kakhulu. No, that's not the truth. La empeleni this is a concerted effort. This is a concerted effort ukuthi kuqinisekwe ukuthi irevolution noma umzabalazo ohola umsholozi kuphele inyanga. Yayibona. So uJudge Nicholson njoba ayibona lento ngo2008 ukuthi ayikho lento. Le case lena kufanele ichithwe nje kuphele ngayo. ODA ukhumbule ukuthi ibuya kanjani lento, ibuya kanjena nje ibuyiswa yibo DA nabanye ngoba icase engomsholozi lo ngafunwa eSouth Africa.
lona okukholelwa ukuthi uyena njengamanje omendleleni yama-capitalist and all these people ama-imperialist abafuna ukuqhubeka besibambe ngedlonzana befuna ukusibusa ngenkani. So uyayibona ukuthi le case lena kahle kahle noma ngathi uyaqhubeka akukho la siza khona izwe njengamanje. Izolisiza kuphi ukuthi uzome enkantolo? Kuyosiza ngani eSouth Africa? Akukho. Kumoshwa nje state resources ngento engenamsebenzi nengenasidingo. Kunezinto eziningi okufanele ngabadila ngazo njengamanje. Nama-case amaningi okufanele ngabadila ngawo njengamanje. Kodwa baqhubeka nokunaka umsholozi. Bafuna ukuqhubeka bedila nomsholozi ngisho kungenasidingo. Bafuna kube ngilobe embelisele nje ngento engenasidingo. So-ke ngithi ake ngiyiveze nje lento ukuthi abantu bahlezi beyikhumbula ukuthi it's 18 years manje umsholozi elwa le bhedi. Ukube bengingosiya omunye umuntu umsholozi ngabe kudala shona ebulawa i-stress salento eyenzekala. Kodwa ngenxa yokuthi le case le kahle kahle i-against umuntu ostrong nowaziyo ukuthi kufanele enzeni ukuze adile nayo. Ningixolele bafethu ilanga la liyangihlupha. So ngizama ukulwisana nalo njengoba nibona la. Ningixolele kakhulu. So-ke ngizama ukuveza la ukuthi le case le eqhubekayo kahle kahle inhloso yayo ayinhle noma yinhle. Injongo nje enkulu la ukuthi kuliwe nomzabalazo oholwa umsholozi. Bayazi ukuthi uma beshaya ikhanda lakhe noma uma beqede ngaye kuningi okunye okuzophazamiseka noma kuningi okunye okuzomosheka kugcine kungalunganga. So uyayibona ukuthi kuzoba inkinga kakhulu ukuthi ingagcina ingenile le case because ayinasidingo at the end of the day. Ukungena kwayo enkantolo kuzosho izinto eziningi, ukubambezeleka kwezinto eziningi njengoba umsholozi esemkhankasweni ukuthi enzele abantu abamnyama eSouth Africa iqiniso. Bafuna ukumbambezela ngalento ye-Amstel. Bafuna abe busy ahlala senkantolo alibale yona than ukufocus emzabalazweni ophambi kwakhe ezabalazela lelizwe. So nje lento eyenzeke enkantolo njengoba sibuka nje seloku eluze enkantolo kusho ukuthi bamfuna phakathi, bafuna ukuqinisekisa ukuthi nakanjani uyavalelwa. Ngaleyo ndlela sisafare sonke ngoba akekho omunye umuntu njengamanje ozomela abantu abamnyama njengomsholozi, akekho. Bekuyena kuphela nje. Yiloko kufanele sikwazi bafethu. So angazi uyibuke kanjani ke wena namhlanje i-judgment yokuthi umsholozi uphinde wachithwa ekuthenini ayichithwe lento ngoba iJudge uNicholson namanye ama-cases akaba kuwo ngaphambili abonisa ukuthi le case political, abonisa ukuthi ayinasidingo ukuthi iqhubeke le case. Utheni umbono wakhe? Ake sixoxe ngalolu daba. Umfoka Mkhonza, thank you so much.